ya seku-right. Ngicela lapha ubheka uPhawule. Ubuze ukuthi yabuza. Uyangezwa? Hey Njomani, Uyikhuphe i-mic. Uyikhiphe i-earphone. Njomani. Network. Network. Kunje. Njomani, ngiyakuzwa ngapha, ngazi noma uyangizwana. Ya ngiyakuzwa mina. Singane. No. Uma sekunjalo kusuke sekuqodile mfethu. Oh, sesezwana. Hayi konke sekuhamba kahle. Ngicanga ukuthi ucingo belikade lusiphazamisa ngoba yithi bekade socingweni. Yeah. Ngicanga ukuthi ucingo beliphazamisa, ngithi bukade ususocingweni ngapha futhi u-live ku-Facebook. Ya kodwa manje hayi konke kuhamba kahle mfethu. Kuyaqonda ngakwena? Hayi, kuyaqonda mfowethu. No. Siyabonga masiqoda sibone ukuthi lifikile usuku la namhlanje uzakwazi ukwenzeka. Sibonga ukuthi nosuku la namhlanje lifikile izinto ziyakhona ukwenzeka. Hayi kunjalo phela mfowethu. Alukho khona ngafiki nelo ufanele ufike. Ngoba wonke umuntu ozelwe kumele afe. Abantu nje banamasaba ukufa kodwa nje into ekhona la emhlabeni le. Usho ukuthi umuntu osaba ukufa kwakumele agoloze engazali ngoba vele wazalwa nje. Kwakufuna abafazi abasitala mfowethu. Ya no uqinisile mfethu. Ngiyabonga kakhulu mfethu ukungiboleka leli thuba sikwazi ukuxoxisana osukwini namhlanje. Igama nginguSiyalo, uthandwa yimi ngingakazwane ngoma mfethu. Into nento esifuna ukuyicacisa namhlanje. Kubona wonke umuntu othatha isikhathi sakhe wavulela lo live wakwazi ukuzosibuka ingoba uBobo umfana wepiki ucela ukuthola iplatform la azogonyuluka khona emva kokuba ekhiphe ipost ekhuluma ngokuthi emculweni kwenzakalani ngekusasa lakhe futhi iziphi ingqinamba abona sengazathi ke zimvalela ukube nje manje besingababhali bamaphephandaba besizobhala futhi nasephepheni ngoba udaba oluphethe udaba olusuke elishisa. Akusingakho ukuthi uma ubhala into ngomuntu noma ukhuluma ngento ngomuntu, ikakhulukazi uma uyintatheli usuke mhlawumbe usulwisana nabantu asuke ekhuluma ngabo, kodwa usuke uthatha izinga lokuthi wena uyintatheli kumele umuntu odinga ukukhuluma umnikeze leyo platform leyo. So sekwenzela ukuthi wonke umuntu acaceleke ukuthi njengoba sizokhuluma la noma ngabe besingababhali bamaphepha
vele udaba lakho besolibhala ngoba udaba olushisayo udaba futhi ofisa wena ukugonyuluka ngalo, nomunye ofisa ukudlulisa umbono wakhe engasebenzisa iy'ntatheli eziningi ngokwehlukahlukana kwazo, ezamaphepha, ezama-radio, ezenza konke. Ngibonga nanokuthi ngaphambi kokuba sizoba live la ukwazile ukungivumela ukuthi sikwazi udaba lakho ukulisebenzisa emsakazweni engisebenzisana nawo ngokukhiqiza indaba ey'kamaskandi. So ngikubonga Ntshombane ngakwena. Angizwa Ngithi usu-right, sesingayiqala inkulumo yethu siyixoxe konke kuhambe kahle. hayi mfowethu ngi-right. Into ezokwenzeka sizoshaywa i-network, kodwa into engizoyicela ngakho ngithi uma uyikhuluma wenabe nje kungabikho ukufinqana. Asikho isikhathi la kuthiwa isikhathi sesiyadleka, kodwa sizokwenaba nje singabi nakho ukufinqa, uyabo. Ngizwa kahle. Yes, asiyiqale la sikhulume ngoBobo umfana wePiki ngaphambi kokuba sizofaka izindaba ezikhona nezindaba osuyiphushile njengamanje. Ukhulaphi, uzalwa? Ngizalwe eNquthu lapho engizalwa khona, ngikhulele khona futhi. Igama lami nguBonkosi Phathi Sizwe Mhlongo, dabuka eNquthu esigodini saKwaZondi, indawo ngiyakhele eKwanyile. Bayazi-ke abantu. Bobo, ukufika kwakho emculweni ufika kanjani? Imiphi leminyaka le ungena emculweni, noma kuthiwa mhlambe ufike ungezile ukuzocula, wafika mhlawumbe umlandeli? Baningi abantu abafika emculweni bengabalandeli, abanye babagcina sebecula. Ufika kanjani? Mina mfowethu emculweni ngifike ngo-2003. Mangifika emculweni ngo-2003 ngangigide emantombazaneni kwakuthiwa ingane kaMgoza. Ukusuka kwami ekhaya kwingane kaMgoza ngisuka noGcwensa uMtshengiseni wayezogida ekhaya lapha kwaMgoza lapho engangikhulela khona. Ngakhuphuka naye uZegoli, wayesakhiphele i-album okuthiwa Inkosi Shembe. Ngangande kakhulu-ke ngabo oMtshengiseni ngoba njengoba ngizela ngizokhuluma udaba oluqondene nami, angizile mhlawumbe ukuzopromotha kuwo. Ngifuna ukuqinisekisa la kumuntu obukelayo njengamanje ukuthi uma enawo umbuzo sizosifaka isikhathi la mhlawumbe sizobuza imibuzo yabo. Engicela kuwena Bobo ukuthi lezi zinto abayibhalayo ngale ungayinaki, ungayifaki futhi enhliziyweni okwamanje, ngoba zizogcina ezinye zazo ziphazamisa inkulumo yethu esinayo. So kwakho nje ukudlula nje siyibuke kodwa wendlule kuzona, ngoba ezinye zazo ziyadilika nje ngisho ungayimemanga. Ngizwa kahle mfowethu. I-album yakho yokuqala iphuma ngamuphi unyaka? Angizwa mfowethu. I-album yakho yokuqala mnewethu iphume ngamuphi unyaka nesihloko salo? Ngikhiphe ngo-2011. Ngo-2011 ngakhipha i-album eyayithi Ziki, noma ngingavelanga kahle emphakathini ngoba ilapho engangiqala khona ukuvukana nami, njengoba esangibiza ngalo namhlanje, kodwa lapho engangiqala khona ukuvukana ngo-2011. Kanti leya ngoma yakho ethi Inxiba Lendoda Alihlekwa yamuphi unyaka? Yango-2016. Album yami yesi-4. I-album yesi-4 leyo. Yeah. Webobo, asingene odabeni olubhalileyo ku-Facebook la uchaza khona ukuthi into zakho ngendlela ezenzeka ngakhona zikhomba ukuthi kukhona umuntu okubambayo nomuntu olwa nawe ngokomculo. Uqale nini kuyinakisisa leyo nto leyo? Qale kuyinaka 2019. Nganyuka nayo njalo njengoba ngiqaphile nje kuzoba imanje, kodwa ngiqala ukuyiqapha 2019. Ngifuna ukubheka ukuthi bukhona ubudlelwane oke waba nabo noKhuzani. Ngizombiza igama ngoba nawe umgagulile ukuthi uyena oSoltia kuvelela. Bukhona ubudlelwane oke waba nabo ngaphambili, mhlambe obuhle bokuthi mhlambe ningabangani, noma ezinye zezinto ezayiphoqa ukuthi ngigcine nisebenza njengoba usumso? Cha, asiba abangani, ukwazana nje okukhona emculweni. Ukwazana nje lokuthi njengoba ngiyamazi naye uyacula nami ngiyayiculela. Mfowethu angihlala odabeni. Ukungaboni kahle kwami naye
umfo kaKhuba mina nganaka ngoba ngumuntu oqapha kakhulu ngumuntu onakayo. Lo muntu wakaMpungose lo ungiqashile ngo-2019 kuyigcwalisa uMabhida yokuqala. Yeah. Maye ngiqasha lapho uyabona, maye ngiqasha lapho uKhuzani bangiqasha kwaze kwafika usuku lomcimbi benganginikanga i-deposit yokuthi ngize emcimbini wabo. Makusuka lapho benganginikile i-deposit ngase ngikhanda ividiyo mina ngathi ngeke ngize ngiphumelele emcimbini igcwalisa ngenxa yokuthi anginikiwe i-deposit. Nami-ke ngihamba ney'ngane, ngihamba nabantu abaningi, mhlampe kufuna phambili ngifuna indawo, funa phambili ngifuna ukudla kwey'nsizwa engisuke ngihamba nazo. Yizathu ezazingenza lezo ukuthi ngikhiphe igama lokuthi angisayi emcimbini ngoba ngangingafakelwe i-deposit yabo. Ingxabano yethu-ke yasuka lapho mfowethu, abalandeli bomculo, abalandeli baMthandeni bathatha le video engangiyenzile bayilokuza bayithrendisa babhala ukuthi uKhuzani ehlakaniphe kangaka ogoba kabakhokhele bamthuka nje basho yonke le nto ababeyisho uyabona. Kusenjalo isabalele nje ividiyo igcwele yonke indawo yokuthi angiya ngikhokheliwe. Nami sengitshelile vele ukuthi angiyilapho uyabo ngendlela yokuthi angikhokheliwe. Ngifona kumgqibelo kuyilanga lawo umcimbi sengishilo ividiyo leyo ngayenza ukuthi angiyilapho angikhokheliwe. Kwabe sekufona uThuthana umfo kaNdlovu wafona uThuthana wathi mfowethu siyacela uze emcimbini sizokhipha emalini zethu uze emcimbini. Ngamtshela ngathi mfowethu angifuni ukuza ngingakufake inkingeni yabo, angifuni ukuza uzungithwale. Wathi mfowethu hayi ngiyacela woza. Ngathi ngoba sekusemini sengo-12 uyabo ngizodlala nini mina lapho. Wathi uThuthana sayofika udlale noma ngasiphi isikhathi. Engaba neshow ukuthi uThuthana wayengeke yisukele nje eyikhulumela, mhlawumbe wayekhuluma nabo abanikazi bomcimbi uyabo. Inzondo yabo-ke oKhuzani yabala ekutheni mina ngaba umuntu wayidestroya umcimbi wabo mangithi mina angizokuphumelela kulowo mcimbi lawo lo wabo ababewukhandile. Ngingekho lapho mina ngangitshela abalandeli bami ababili, angithi anginabalandeli, ngangitshela abalandeli bami ababili noma ngangitshela umndeni wami ngoba anginabalandeli yabo. Ngangitshela lawo balandeli bami ababili ukuthi cha eThekwini ngeke besangibona ngoba babezosuka laba balandeli bami ababili behambe beyongibukela yabo. Mabefika le bengasangitholi babezophoxeka ukuthi hawa akasasho ngani uBobo yabo. Njengoba ngiwumuntu ongenabalandeli, inhloso yokuthi ngikhandele yavile ngangakhandeli ukudestroy umcimbi kaKhuzani njengoba yena uKhuzani athatha ngaleyo ndlela leyo ukuthi mina ngidestroya umcimbi wakhe yabo, ngizama ukuphazamisa umcimbi. Yaba kanjalo kahle kahle ingxabano yethu naye. Emveni kwalokho wakufihla ukuthi xatshenwe, waba umuntu nje okhomba ukuthi uright yabo. Azikho-ke iy'ndaba ey'hlala phansi. Ngabona kokhiye bevaleka yonke indawo, lapha asondele khona kuyavaleka yonke indawo kuyavaleka. Ngagcina ngiyibona le mpu ukuthi yimpi impela le, kuyaliwa. Ngithi ngiyaphosta emagruphini nami afana ney'nqwele ngipostela ukuthi mhlampe nami ngiveza ukuthi ngizokhipha namhlanje ngikhishwe yabona, ngikhishelwe ngaphandle ama-comment amavalwe ukuthi abantu bengangiboni. Ngabona ukuthi lento lena ngalo ngiyibekezelele ukuthi lento le uyabona, lento le inomuntu phambili uyabona. Ngalo ngiyibuka lento inomuntu phambili. Manje ngiyabheka induna kaKhuzani zonke zenza le nto leyo. Induna abantu abasebenzi bakho uKhuzani abenza lento yokungikhipha uyabona, nabavala ama-comment ami ukuthi mhlawumbe engabonakali kwabanye abantu. Bayakhohlwa ukuthi uma bevala ama-comment ami bona bengangifuni noma besetshenziswa. Kodwa nginabantu ababili abalapha enqoleni abangena ngenxa yokuthanda mina ngoba ngesikhathi bekhanda leza ngcwele zabo babeyikhandela ukuthi wonke umuntu oyiciko uyabo. Ukhuba nje since kwenzeka lokho ngabe sengivaleleka yabo, kuthile ukuze kube manje ngivaleleke emcimbini. Ngisho ngishaya ingoma abantu bayijabulela bayithanda,
nami ngisebalazweni ngaleso sikhathi njengabanye abantu ngizwakala nathi nje ingoma ngishayile manje ethi ngiyeke ningikhole wonke umuntu uyithakasele nabantu bayithakasela angangabizwa emcimbini kamngani wakhe umcineko yabo angangabizwa emcimbini kamngani wakhe umcineko ngoba uyena ukhuzana olawula lapho yabona uyena olawula lapho ukuthi umcineka akhethe bani umcineka akenzeni yabo bahlangene nomcineka babangani kodwa mina engikucelayo ukuthi lento akayenzayo lo mfo kaMpungose akayiyeke nje ukhuzana lento akayenzayo ngiyababona nje abalandeli bakhe bona ngoba bajabule bavikela inkosi yabo bashiya inhlamba ayinamatheli-ke inhlamba akunandaba nje futhi nabo into engenza ukuthi ngisukume ephaya ngiyikhulume lento ukuthi vela angisenandaba nalutho yabo angisenandaba nalutho angisancenge lutho sengumuntu vele oyinikele ekutheni akekho umuntu ozoma phambi kwami ebulala ithalente lami leli ngaliphiwa uNkulunkulu ufuna nami ngidle abantu abami oqhubekayo enza lento emaphambi kwami uzobona nami ngiyindoda uyabona uzobona nami ngiyindoda ngizamela iy'ngane zami uma ngiyokhokha imali esitudu ngisho ngayikhokheli ukuthi funa ngizoxhashazwa okhuzani mina uyabona ngisho ngiyikhokhela ukuthi nami funa ngakho umuzi wakithi ngivuse ikhala kithi angimphazamisi ey'ntweni zakhe akasuke kwezami izinto ngiyacela izwe lizwa ngicela asuke ekungivaleleni akasuke ngempela endleleni yami sengikhathele yabo njengoba ngikhuluma sengikhathele wemhlongo usakhuluma leyo ngifuna ukubheka ukuthi ngo-2019 ngesikhathi ukhuzana ekuqasha ungasakhona ukubuyela emcimbini usufonelwa uThuthani uThuthani hayi sizoyenza imizamo yokuthi ugcine ufikile emcimbini uyabuyela nona kubona ukhuzana ngaphambi kokuthi ukhiphe le video owayikhipha ubatshela hayi ukwenza kwenu kanje nakanje angeke ngisakwazi ukuthi ngize emcimbini okanye uThuthani usengithintile la uthi angize emcimbini uyabuyela nikubona ngaphambi kokuba ukhiphe ivideo noma wavele wakhipha ivideo nje ivideo mfowethu ngayikhipha kuqala ivideo uThuthani ungifonela ngoba sebebona ivideo vele itrenda igcwele yonke indawo bangifonela ngoba sebelokhu sebebona ivideo kuyideposit nje ababengithembise yona babengayikhiphile beyithulele nje yabo beyithulele bengaqaqisi ukuthi ndoda hayi asikunike ideposit ngoba kunje beyithulele okukhomba ukuthi le gama lami ababelifakile lapha ngangingadicile lapha mhlawumbe kuthiwe bethi abantu awuqashiwe nje akangeza ngoba ngangingasaqondi vele ngangeke ngisaya ngoba kwakusemini yabo sekushaya ngisho 12 bengayikhuluma indaba yemali ukuthi bayifaka mase sengifaka ivideo le ngichazela abantu sekuyiyona manje ehlanga esusumsindo bayazi lento bona bayinyathelile balwa nami njengoba benabalandeli bekhuluma yonke into le abalandeli abangayazi uye lo isitha ngifuna ukubheka ukuthi uma kuyikuthi kukhona impi ekhona ngaphambi kokuba wenze nepost oyibhalileyo uke wazama mhlawumbe ukuthi uthole abantu abangakuhlalisa phansi noma uxoxisane nabo ukuthi weMpungose yini ungivalelelana nala ngoba indlela osho ngayo nangendlela osobhale ngayo ukukhombisa ukuthi unento ephathekayo ukuthi uMpungose uyakuvalela la vala khona uke wazama sinokubona kwezinye ikhathi ukuthi kuthiwa hayi silanda usibanibani waye wahlanganisa abantu kube khona leyo nhlini leyo esuke yenziwa uke wayizama noma ubona ukuthi into engeke ikusebenzele leyo ongcono awuvele ugonyuluke uyabona mfowethu kwengisondelene nabo ngababikela njengoba ungibona sengikhuluma la engisondelene nabo ngababikela kwasho ukuthi ngesinye isikhathi ngathi ngiyamthinta ukhuzani ngimthinta nje ngingambikele lutho ngimthinta nje ngocingo ifoni yami akayibambi akaze ayibamba nje ifoni yami yabo ngimthintela khona ukuthi ngithi ngifuna angazi uma yitshela ukuthi mhlawumbe engayibambi ngizocela imicimbi yakhe le ahlale yenza ngangifonela ukuzokhuluma lona udaba lokuthi wemfowethu khona la ngingaboni kahle khona amamisikolo amakhona laphana emafonini akangayibamba ngaze ngawacela komunye wenduna yakhe noma ngeke ngimgagulela ngambikela lo induna yakhe ukuthi cha osebenzisana nabo la igoli ukuthi kunje mfowethu ngavaleleka uyabona nesimo esukuthi ngifuna le ndoda wangizama ukunginikeza amafoni lo mfo oyinduna yakhe ngengimdalula ngamthinta lo mfowethu ukuthi ngithi ngifuna ukuchaza ngibone kahle wangayibambi ifoni yakhe yingakho-ke mhlawumbe sigcina sila esikhona kunento evelayo uthinta nokuthi kuyimpucuzeko ukhuzana unamandla okukuvalela ngayo yonke indlela kusukela ngo-2019 awukazi ube ingxenye yomcimbi wempucuzeko
ngaba yiyo ingxenye yomcimbi wempucuzeko ngizokhohliswa ngizobhuqwa ngoba kwathi mase kufuna ngizongena estage kwathiwa ngingadlali ngibe ngifike ngo7 kwathiwa ngingadlali sengishawe isikhathi kusho lo baba wakhe ukhuzana umcineka wathi ngingadlali yabona isikhathi sengishawe isikhathi ngibe ngifike ngo7 engangitshelanga futhi lo mcineka wakhona ukuthi isikhathi uzodlala ngesikhathi sini yabona ngayibuka lento ukuthi lento futhi khona la isuka khona ngaqhamuka ngazokhashelwa ngo7 ngo8 ngazama ukuyongena estage ngafike ngangena ngengoma eyodwa ngaphuma ngihamba ngifana nomuntu ongadlalanga yabo ngazama nami ngizama indlela ngangena nawo umcineka wakhona ngibona sengise stage nje yabo ngoba akazange ukuthi ngangena kanje kodwa nje into yakho umcineka wayesethe ngingadlali yabo esho yena futhi bake hayi washo yena wathi isikhathi sengishawe isikhathi ngaya kuye ngifolile nabaculi abanye befolile ngathi ngo7 ngase ngishawe isikhathi ngo7 okukhombisa ukuthi khona inkinga yayikhona umcineka akanayo benaye lo mngani wakhe. So kusukela lapho emva kuba umcineka ethengwa busangena estage wawusuyazama ukuyongena ubingelele awubanga usaba ingxenye yempucuzeko. Angiphindanga ke mfowethu ngayingxenye yawo yomcimbi wakhona ngavalelwa lapho ngavalelwa nje ngqo thina namhlanje nakweminye nje imicimbi kangiphathi ke kuyakho ukhuzani vele ngizoke ngayifune yakho ukhuzani ngoba vele ngazi kahle ukuthi uyanginyanya. Bengade ngisafuna ukuya lapho ukuthi uma ukhala ngokuthi ukhuzani ukubamba ngophondo noma uyakuvalela emcimbini ethize esuke yenzeka ngifuna ukubuka leyo ukuthi miningi imicimbi eyenzakalayo ngicabanga ukuthi umcimbi kaGatheni lapho ngoba usuwenze okwesibili ikhona eminye nokwenzeka lapho iNtobani Maskandi Festival noku ziningi imicimbi nakuyo yonke lo mcimbi leyo usola ukuthi kukhona umuntu osuke efaka isandla noma ingoba abahleli umcimbi bengafuni la khona ukhuzani mfowethu okwazi ukuthi la khona ukhuzani uyalawula ngaso sonke isikhathi ngeke ngubale kakhulu umcimbi kaGatheni ngoba umngani wakhe lo imanager ukhuzani bahlala naye lebo Pitoli umngani wakhe lo imanager kaGatheni mhlambe kukhona mhlambe amfunza khona ngoba naye lo mfolo uyazi ukuthi ngikhona la emculweni baningi nje abantu mfowethu abangani bakhe abanganqashi fana nalokho ungeleviwa ngapha kaNongoma naye akaze nganyathela emcimbini wakhe yabo ngenxa yokuthi uyimpintshi yakhe lo baningi impela mfowethu baningi angifuni uqamba naye angeke mhlambe wenjomane sibheke lento yokuthi kungenza ukuthi i-marketing strategy sikaBobo simenza ukuthi angakwazi ukuya emcimbini noma wena uyazethemba ukuthi i-marketing yakho nomculo wakho sukuwenzile nangendlela abantu abawuthakasela ngawo kuyaphoqa ukuthi ube semcimbini yakho bese kuba ukuthi ke khona leyo ndodake esuke ivalile lalela mfowethu i-marketing ikwelinye i-marketing ingenye indlela i-marketing angithi ukuthi ngidayisa umculo wami indlela lo muntu umculo wami uyathengwa mina inkinga ila kulamadoda la ahleli imicimbi ahlangana ngegama lami lento usenze wayifaka umoya wayifaka nakwabanye abasondelene nayo ngoba uqashwa mfowethu kuya ngokuthi wenze kanjani mhlawumbe ngaleso sikhathi leso noma bahleli bemicimbi babuya bese benza ngathi benza labahleli bemicimbi ngathi bayabuka ukuthi umuntu wenze njani ngabalusa-ke nami ngabheka ukuthi hayi akwengikhuphula amasoke njengoba ngakhuphulile nje kule ngoma yokugcina ngabona ukuthi hayi impilo bonke futhi anginendaba nabo futhi nabo bengaya la kufanelekiwe khona ngoba kuzogcina lapho yabo kuzogcina lapho nje ngiyababuka abantu beyithatha kancane lento angeke mfowethu endleleni yami ngivilwe umuntu angisabani mina ngiyahloniphana uyabona angisabani futhi nokufela into yami ngayifela iyanginyanyisa lento abalandeli ngiyababuka nje besho into abayithandayo bekhulume nje indlela yabo iyangicika lento kukhona la oke waveza khona indaba yemali ngesikhathi uma umculani Mcineka ebhala ipost ekhuluma ukuthi ukhuzani ngathi uselunge kakhulu sekumele manje kuvezwe ubunja noma ubuthakathi ekuthiwa unabo wawusuveza ukuthi kahle ngoba nawe ukulunga kakhuzana akaveze ukungcola akakuveze ukungcola yabona manje isikhathi sokuthi manje engcolile akakuveze yabo
anginendaba mina nokungcola kwakhe futhi nje anginankinga nangani kefana akakuveza ukungcola kwakhe maye nakho phekwami lo mcineka lo uye lo xabanisa abantu lo mcineka lo muntu wayengiqasha mina umcineko yazi engibiza umcineka engibiza lapha ngiyogidela ubala ethi ukhulisa lempucuzeko yakhe ngagida iminyaka emibili ngidela ubala ngingatholi ngisho isente kule nto yakhe yabo namhlanje ukwazi ukuyenza ngathi yinto kaKhuzani ngesikhathi esinxenxe ethi asiyakhe le nto ethi wakha le nto sasigida mahala yazi namhlanje uzokhuluma ugibeza uKhuzani la emakhanda ethu uthi yena yabona uzokhulumela ukuthi uKhuzani uyavivinywa akho kuvivinywa la akavivinywa style uKhuzani ulobusa okugcwele kubo bagcwele ubusa bonke yabo mana webo ngomhla ka6 January kulonyaka bekade kunomcimbi obukade usemdletsheni nakhona uma ungayanga kuona usola ukuthi kunesandla sika Mpungose ubuza kabi mawuzo uzolokhu ubhanqa umcimbi yabantu abahlukene eceleni mawuzolokhu ufaka bona uthi Mpungose mina uyangizwa imicimbi engiqombelena ngiqondele imicimbi emikhulu angiqondele nale micimbi eyidla ngifana ukuthi ikhandwa umzukulu ikhandwa ugatsheni ikhandwa angikho lapho ngikhuluma ngemicimbi emikhulu la uKhuzani angena khona uKhuzani akangena emicimbini okhandwa kubo uKhuzani akangena emicimbini okhandwa ngikhuluma ngale micimbi yaseThekwini oshalazelayo yabo singawubala umbuso wamaciko kuleyo mcimbi la ubale umbuso wamaciko ungenayo uyefana naye stage sakhona angazi ngibele stage sakhe angazi nakhona ungomunye naye wafakwa ungomunye naye wafaka umoya ugewa ukuthi ugewa right kabe saphathisa ucase likaKhulubuse le ngalezi akade sakhulisa umjijelo wangibiza kanye ugewa wangibiza kanye esaphatha nje ucase kaKhulubuse engakatshontsha imali kaKhulubuse ngoba usenetshontsha imali kaKhulubuse wanemali naye usehlakaniphile yabona ugewa right kabe ngathi uzokhulisa umculo naye wangenwa le ngqondo efile naye sehambe ekhetha abaculi nje ugeya ekhetha abaculi akhethe nje abaculi ingane zakhethe wonke umculi asikhohlwe ugeya nengqondo kabi wanethe nje watshontsha imali kaKhulubuse le wanemali naye berayithi ephathisa ucase kaKhulubuse lo kodwa ngenye inkathi nginokubheka kunokukhala ngokuthi sebebaningi kakhulu abaculi endimeni yomculo kaMaskandi baningi ngobo nobo bungomunye wabaculi ngisho ukuthi baningi ukuthi uBobo uzogcwalisa ilokhuzana uzogcwalisa abaculi angithi sekhona nabamelamayo mingaki iminyaka evalela uBobo wayengashintshwana ukuthi kulokhu ngoba abaculi baningi akwekushintshwa ipost kungenwa abanye makuphiliswana wayengashintshwana wayehlala kwi-group eyodwa yabangani laba bebhola yabangani laba bamadombolo yabangani laba beyingoma ngoba ngisho ingomeni ingoma ingoma into yomphakathi bangivalele engomeni abangibizi engomeni laba bayabizana yabona ebantwini kube ngathi ufuna uyiyele wena mculi kubona banomona ngeke bekuvumele ngisho ebholeni kube ngathi hayi ufuna uyijoyinele kanti banemgomo ethize yabona ngisho lokhuzani wakhona niyoze nimbone ngoba ngisho elokhuzeni yiba badla imali la ebholeni imali zabaculi badla imali zabaculi lapha ngegama lokuthi bayosiza abaculi bethe bengabaniki lutho kuleli bhola bedla imali bona ngisho ingomeni omcineka noge badla imali zikahulumeni ngegama lamagoso manje sebeyabona ukuthi la ebaculini abaculi sekubakuncane sebengenelela la emalini zamagoso berobhe ngisho amagoso namanje beberobha abaculi ngabo izinto abazenzayo nje ziyabheda ucela imali ngegama labaculi bethi mase becelile imali ngegama labaculi begcina bezosichaphaza bechaphaze mina njengoba ngichaphaza ngemali zabo akusize zabo lezi imali ukuthi bafundele uzohlakaniphela thina la kwaMaskandi abayingani kwabafundile uyokwenza imndeni bazohlakaniphela thina ngoba bewazi ukuthi ey'kolweni asiyanga kahle cha Mhlongo yehlisa ngifuna ukubheka le uma ukhuluma ngeyebhola ngesikhathi ikhando kwathiwa kukhandwa ubumbano noZwane usuke wazama kuba ingxenye yalo kwathiwa hayi awuqualify ngoba uyibalile ukuthi nakwenza ukuthi ukhandwa ibhola kwakufonela bona abangani yabona kwakufonele bona abangani yazi la ngenkathi ukhothemisilo sasihlangene sisegroupini eyodwa yazi
sisegroupini yeah. eyodwa singamaciko. Basuka laba bathathana bodwa ngokubhulula bayokhanda igroup yabo. Leli bhola lavela lapho-ke nje obungazi. Lavela lapho kwakuhlangenwe ngokukhuthama kwesini. Bakuhlangenwe lapho sakushaya imali sihlangene siphelele sonke singamaciko. Emveni kwalapho bayiqeqebana bodwa njengoba baculi abayibona ukuthi basile bangamaqeqebana bonaba beyodla amadombolo bodwa bengenelana imizi behamba bengena imizi. Ubuqeqebane babo ngoba ubone emadomboleni babeqale la kule group eyayihlanganise wonke umuntu. Ukusho ukuthi yilapho kwakwaziwa khona yonke into. Ngifuna ukubheka uke wabalula negama likaNgelovi. uNgelovi ngokwami ukubuka nangokubuka ubukeka engesiwumuntu osondele kakhulu. Angazi ngolwazi lakho ukuthi ukuvaleleka emcimbini kaNgelovi bese usola noKhuzani kuza kanjani? Bukhona ubudlelwane babo wena? Umngane omkhulu noKhuzani labo bantu labo. Umngane omkhulu ayihlama nephepha la. Abehlukane. Ngeke ngiqashe uNgelovi umngane ngalo. Ngeke zengiqashe. Dalo. Sikhona nisixazululo mhlawumbe ongaba naso ekuthenini ngoba iyodwa indoda oyikhomba ukuthi ivimbe ikusasa lakho nokuthola imidlalo wena njengoba nje mina futhi engingakusho usensimini yami la ngilimela abantu abami la emculweni njengoba ngizile nje ngicula cela uKhuzani asuke ezintweni zami nabangani bakhe ngisho kuthiwa unobhulula abasatshwa kanjani cela asuke eduze kwami ngoba asuke ngempela empilweni yami akasuke nje bengasho ukuthi ngiyahlanya besho ukuthi ngiyagula akasuke ngempela kulento akayenza ngiyacela nje yabo isixazululo uma ngayileso asuke lezi zinto azenza ngegama lami ayiyeke yabona mayeke zona hayi ishane ngengoma siyincengele nje ngengoma njengoba sincenga siradi ngoba nami njengoba bekuvalele emicimbini yabo anginendaba nemicimbini yabo angudliwa mina imicimbi yabo yabo ngisuke ngikhalela abantu abangikhunzile abangangiboni lapha emicimbini mina ngiyayiphilisa mina ngemali yamatekisi ngiyayiphilisa ngendlela zami engiphila ngazo angikhathalele imali yabo mina ngisuke ngikhalela abalandeli abangikhonzile ngalo mculo engiwenza ngwenzeli mina ngiwenzela abantu khona abantu abaphilayo ngalomculo silela phansi khona abantu abaphilayo ngalomculo abawuvalelayo yabo kunabantu abangilalelayo bephume insizini ngalomculo lo engiwenzayo kunabantu okufanele abathi bayoyikhunga uyabona alalela ingoma yami aphile lento abayenzayo ukuqeda ngegama lami nami kumele indawo yakithi yabo iyangicika lento yalabantu uma ngake kwenzeke mhlawumbe uma njengake kwenzeke mhlawumbe emhlongo afike uKhuzani athi ingxenye yemicimbi yakhe aqashwe kuyona ngoba usekuzwile ukukhala kwakho futhi uyazehlisa uyinikeza wena ukuthi uhambe uyonandisa esikhaleni sakhe nemali yakho ngeke mfowethu lapho ngeke uyobuya ngibhuqa lapho Mphokakhuba ngoba uyobuya ngibhuqa ngoba uyobe idikila leyo mcimbi leyo uyobe idikila ngithi ngeke phela mina nginabalandeli leyo mcimbi yofa makuyoboba ngoba uboba kanabalandeli funeka yena emcimbini leyo yakhe eqonde naye kusuke kufuneka yena maye enosizo kimi ufuna nginike nje ngomoya omuhle into eright naye ngiqashe nje entweni ekahle njengamanye amaciko haya aduba imicimbi yakhe lapha suke eqashwe khona kusuke kufuneka yena hayi mina okay okusho ukuthi uma kusukela njengamanje uma engathi mhlawumbe uMpungose lezi zinto oyishoyo ngaye uyazibona ziyenzeka mhlawumbe kuyena uyazama ukuzilungisa ungaqhubeka uzwane naye anginankinga naye uKhuzani ufikelela kimi emculweni anginankinga naye ufikelela kimi bengihamba imicimbi yakhe esazama naye ukuphakama yabo esazama ukuphakama wayengibiza la emicimbini yakhe naye mayenze zama esayipromote ngangiyile lapha eNewtown bengekho ubhululu bakhe abadumile ngadlala lapha ngiyodlala esazama ukudlala kwami lapho ngangathole ngisho imali kapetrol ngingathole lutho ngimkhulisa nami njengomfowethu yabo anginankinga mina noKhuzani into eyenza inkinga yilokuthi bezenze ngathi bahlakaniphile lapha kwami bezenze ngathi bayaphila kanti bayangixoba leyo nto nje ngiyayisala ngikhathele mfowethu noma ngathiwa kwenzakalani ngifuna ukubheka ukuthi-ke kusukela manje indlela yakho nesinqumo sakho sithatha yilesi sithi wena noKhuzani vele anisezwani ngalokhu-ke okugqamile ngoba kuyavela ukuthi bekhulezwani kodwa bekuwukuthi bekade kusafihlekile so kusukela njengamanje kuyacaca ukuthi wena noKhuzani
ayishintshe indlela aphila ngayo nangendlela enza ngayo ukuvaleleni kule micimbi athi ukuvalela kuyona vele angeke nisabona ngaso le. Uyabona nje mfowethu kukuye lokho ukuthi uthatha kanjani. Kukuye lokho ukuthi uthatha kanjani ukuthi ukuthatha ngokuthi akuzwana. Vele mina-ke isitha isitha la kimi, yabo. Ukuthi umuntu ngiyamhlonipha ngibhekisisa ukuthi yabona nje ngimbhekisise kakhulu njengoba ngibona sengikhuluma nje. Isitha isitha la kimi akushintshi nakuye futhi ngiyathemba kunjalo njengoba indoda nje yakwaMpungoza. Kunjalo kodwa-ke uma singabantu umqondo ukhona siyasebenza behlukane futhi nabalandeli bakhe belokhu bebuza ukuthi amamiliyoni ngilishani nemiliyoni. Mina imiliyoni ngalishana kusasekuseni iyathengwa lento. Yabo nayo ngisho ilink yokuthenga le yanto. Umuntu oshaya amamiliyoni ngiyazi ukuthi online iyathengwa hayi ngoba ngingayazi. Ngicela ukuthatha imali yami iy'ngane zami ngiyoyifaka lapha ngoba ngiqashwa, yabo. Ngicela ukuthatha imali yami iy'ngane zami ngiyoyifaka lapha. Kodwa ngiyakwazi ngalishana kusasekuseni imiliyoni bengekho bona. Ngoba vele njengoba sixabene nalona nje angithi bazoqhela vele anginankinga futhi nalokho. Ngizoculela ababili engihlale ngibaculela. Kukhona abantu bobo abaveza ukuthi njengoba usufuna ukugonyuluka manje ngokuthi uKhuzani uyakuvalela ingoba mhlawumbe usubona ukuthi awusekho ematheni endimeni yomculo usufuna ukubuya ngoKhuzani uzothini kulo mlo? Ngeke uyazi mfowethu ufuna abantu beku-understand izimpumputhe laba bantu abalandela umculo kanti futhi umculo ubulawa yibo. Mina ngangithi bawufeva umculo laba bantu izimpumputhe labantu abakhandwa bawo oqhawe lami ngoba ungabasa noma ngisho beweni bayeweni bonke, yabo. Ngendlela yokuthi abakwazi ukuthi iqhawe noma belithanda bebheke beshaya amakhala ukuthi ngabe kwenze nje bavele nje bethuke besho yonke into abayithandayo, uyabona. Bebale yonke le yanto bebale yonke le yanto. Mina ngifuna ukubuya ngoKhuzani. Umculo angiqalanga ngoKhuzani. Umculo ngiyiqalele ngayidumela ngingathuki umuntu ngingenanga namuntu. Angifani nabo Khuzani abaduma ubethukana. Ihlukene lento. Ngidumele mina njengomuntu oyiphakamela nje kahle. Futhi ngidumela laba babili abangithandayo. Anginendaba nabo oqhawe wami ababetheliwe bafakwe ibathwetshulwa la egujini ukuthi abavuma into noma ibheda, yabona. Nababazenzi benziwa yikho ukuthi bahole iy'nduna zakhona lezi noma obhulu bakhona baholela khona ukuthi besithuke. Beholele khona ukuthi abayiboni lento ukuthi ibulala umculo lokuthi besithuke noma umuntu ebheda. Kahle kahle labantu abasafeva umculo labantu abalandela labafana. Asibo nje labalandela uKhuzani akusesibo abalandeli laba. Sekuyizini imkhovu nje yakhona. Hey, ngiyakuzwa Njomane uma uyichaza kanjalo. Enye into engifuna ukuyibheka bo ilena ethi sesiside isikhathi mhlawumbe sibuka uBobo enza ama-interviews emsakazweni ngokwehlukahlukana kwayo. Ngabe nalapho kukhona yini ukusola okubonayo? Cha emaredweni cha. Ngabe ngibaqambela amanga. Ngabe ngiqambela amanga emaredweni cha. Akaze angivale. Mhlambe kwakusazofika akaze angivale. Cha ngangisukela. Ngikhuluma kulokho okuqondene. Ukhuluma kulokho ngiyenzela ukuthi ngiphinde ngihlangulule igama labantu abazwana naye uthola ukuthi basebenza emsakazweni ngoba omunye nje manje ngayithatha nje ukuthi ubabhanqa bonke abantu abasondele eduze kukaKhuzani kanti wena uyazi ukuthi no usho kulaba abasuke benza imicimbi bebodwa abanye cha. Cha ama-radio mfowethu cha. Ungabe ngiyawasukela emaredweni cha akavalile. Labo abangabe phela bengabe beyithenga nje impi ngoba makulo umngani wakho uyayithenga impi, yabo. Bengabe bayithenga nje impi mhlawumbe emabethanda kodwa anginankinga ngama-radio. Cha. Nankinga nje abasakazi anginankinga nabo ngabe ngiqamba amanga. Kodwa-ke makukhona futhi oyithengayo ukuthi uyayithenga njengomsakazi hayi njengokwe-radio ayithenga ukuthi mhlawumbe uyithandela uKhuzani kuyoba okwakhe lokho. Okay, kuyoba zinkinga zakhe. No Njomane enye into engifuna ukuyibheka njengoba sengibona ukuthi usuyigonyulukile yonke into obufuna ukuyisho wakuveza konke ukukhomba ukuthi ingani wena usola ukuthi uKhuzani uyakuvalela emcimbini. Asiye odabeni olukhulu ukuthi kakhulukazi i-album yakho-ke yokugcina oyikhiphileyo ukuthi-ke isekhona ingane. Sekhona i-album yami mfowethu futhi yenze kahle kakhulu.
abantu laba ababili abalandeli bami ababili bazamile ukuyikhuphula nangama views. Ngiyayibona iyaqhubeka nje, ngiyabonga nje kakhulu kubalandeli bomculo bebonke. Laba abangizondayo ngeke ngibabonge-ke, uma bethi ngiyinja nabo bayizinja, anginendaba nanabo futhi bengithenge. Laba ongangifuni nami angimfuni, sengisholo nje ukuthi angisancenge lutho, ongangifuni angimfuni, ongikhonzile akangikhona. Ngiyabonga kulaba abangisupportayo. Mana ngiyabuka la kuma comment kukhona abasavusa le ndaba yokuthi uthe amamiliyoni ayathengwa. Ungasilaya mhlawumbe uthenga imiliyoni ngengoma eyodwa nje yakho ukusikhombisa ukuthi athengwa ngempela. Ngingathenga mfowethu, nginayo nelinki. Ngiyakwazi ukuthenga, hayi ngoba nginomona, nginqena ukuduma ngokufake, angidleli bona umona, bayawazi amaqiniso. Uma behluleka lokho, ikhona ilinki ngakwenza nje kimi, ukuthi ngeke ngithathe imali yami ngiyomosha, kodwa ilinki uma beyifuna ngabathumelela oyifunayo, angene kuma-viewers ayithenge, awathenge. Hayi ngiyezwa mnewethu, kunjani ukwesekwa ngakini mhlawumbe emicimbini esuke yenziwe ngomasipala ngapha ngaseNquthu, kukhona ukwesekwa ngakhona noma hayi abantu bangakhona abanidlanzana kwesekela? Kunabantu abahlala bekhuluma amanga bethi mhlampe ekhaya yabona besho nalokho nalokho, yabona nje njengoba bekuvota bangiqashile kabili. Bengiqasha kabili, kungijabulise kakhulu ngoba eNquthu sinabaculi abaningi, yabona. Kuyenzeka ukuthi kusasa bethathelo, kusasa lo bethathe. Mina ngeke ngithi uma bengiqashile nje ngeke ngakhaleli ukuthi ngiphinde waphinde, cha, anginendaba nokuphinde waphinde, ngeke ngikhalele nje khona nabe bangiqashile impela kabili njengoba bekuvota. Futhi kwelokho kukhulu, angeke ngize ngithi cha bangivalele. Ekuleza nsuku kwake kukhona ukudideka nabo-ke, sashala phansi bangibonisa indlela abasebenza ngayo, saqhubeka futhi nempilo. Okay, kungenza mhlawumbe uBobo simbone nesenza umcimbi wakhe ngokwelekelelwa ngabantu, noma hayi uBobo uzoqhubeka abe umculi nje ongafuni ukubangisa abantu. Yathena indoda mayiculo ukuthi uma umsakazi hlale nje kusakazeni, ungalokhu utatazela nezipho zabantu. Uyabona mfowethu, ngisazohlala phansi nalaba abaseduze kwami, ngoba nje sekunje ngicikeka kanje kuyoba kancane. Mhlawumbe ngizobuya la, mhlawumbe ngihambe ngoba ngiwumuntu odinwa ngempela, yabo, ngiwumuntu odinwa ngempela. Mhlawumbe nje ngizowuyeka nje, ngiwuyekele khona lokho ukuthi kujabule lo, zonke lezi zinto azenza kimi, mhlawumbe uzoba right. Ngizowuyekela yena mina ngoba ngempela kuyangicasula nje kakhulu. Sengisholo ukuthi mhlawumbe ngisazobona nje lapho mfowethu, mhlawumbe nokuhlela imicimbi yakhona angeke ngiyihlele ngoba kuyobe ngathi mhlawumbe sengiyalaya. Ngake ngawuhlela omunye ngoNovember, nami ngithi ngakha khona okwami ngawuhlela, bayawazi nontshata ngangibabizi babekhona nongisho. Ngangiwenze eDaveyton, kwalimala-ke iy'moto zami, kwalimala lokhuya nalokhuya ngani ngalezo khathi lezo, ngangabe ngisakhona ukuphinda okwesibili, kodwa ngangiwenzela wonke umuntu, ngangingakhethe ibala lami. Okay, manje kule micabango yakho ozoyenza, ngicabanga ukuthi mhlawumbe ubuye ubacabangele nabathandi bomculo wakho laba abathi uBobo siyameseka, nalaba abakusekile ngaso sonke lesikhathi. Sengisholo ukuthi uma ubona ngazathi umculo uyawuyeka, mhlawumbe ngonyaka ubakhumbule ngamasingeli, ukuze nawe bezokhumbula ukuthi hayi uBobo sasekhona, ngoba akusizi ukuthi uthi uma udinelwe umuntu oyedwa bese kufa nalaba abanye abathi bayakuthanda. Hayi, kuzothatheka lapho iy'nqumo mfowethu. Laba ababili abangikhonzile, mhlawumbe ngizobacabangela ngaleyo ndlela ngoba wendoda yazi igcina inyanyisa le nto, igcina inyanyisa ngempela, inyanyisa. Yabona nje baningi mhlawumbe abaculi sebeqhelile ukunyanyiswa abanye abantu. Iyanyanyisa le nto ngoba isenza ngathi singomama, isenza ngathi funa sigitshelwa abantu abanemali la emakhanda ethu, yabo. Mina njengami mina ngiyakwazi futhi kumele iy'ndaba zami, ngiyahloniphana nje kakhulu, anginendaba. Yabona le nto le ngicika impela nje, le nto le iyangicika, cika impela. Ngiyakhumbula ngoba sixoxa ukuthi kunengoma ethi lapha emhlabeni kuphilwa ngo-connection. Ngabe nalapho wawusazama indlela yokugonyuluka ukuthi ngangizama khona ukuveza ukuthi amaqiniso awasekho la emculweni. Abahleli bemicimbi sebelawulwa abaculi, yabona, kahle kahle, hhayi abaculi.
ukhuzana ulawula abahleli bemicimbi yabo. Yeah. Nguqondise nje kakhulu uyabalawula ngamandla akhe futhi ngiyayisa kakhulu makufika la kwimpucuzo ngoba ngagidela amahala mina ngikhulisa le yanto ngiyayifuna imali yami futhi babeqhubeka bengixosha bakhipha imali yami ngihlukane nabo leyo kuvolunteer. Zazikhona nobobo lokhu njani sasikhona nesiqinisekiso leyivumelane ezithi ngiyaqasha bobo kulo mcimbi wempucuzeko ngizokhokhela senze zazikhona phela kwawukuthi nje kwakuvele kuthiwa zazikhona ezomlomo phela kwakuvele kuthiwa hayi ngoba kusaphela siyothi maseku right yabo ungene lapha estage ungenela ubalo yabo usuke la eGoli unikwe u5000 kwedeposit kugciniwe lapha kodwa namhlanje basile bathatha ukhuzana babagibeza phezulu kwesebenza ngathi impucuzeke kakhuzana akusiye kakhuzana funa nabalandeli bakhe bekwakusiye kakhuzana khuzana uyifici ikhona le yanto futhi uyishiye ikhona nami ngiyishiye ikhona yabo ukuthi nje akulungise indlela enze akulungise ake sithi kulungiswa qonde kuyekwe lokuthi ufuna abalandeli bakhe bevune ngokuthiwa ama-Blue Nation baningi bezosithuka la besithukele umuntu wabo esichaphaza mina ngeke ngivume isithathu futhi ngakuphela lokhu makufanele ngufele asithi umcineka ungelovi bayawabona amaphutha abo owakhombayo kubona bese uthi nobo senzela ukuthi-ke emcimbini elandelayo sikuqashe uzovuma Njomane mfowethu ngithi bushaye network mfowethu ya ngiyabona inetwork anguzwana yes bebe ngibuza ukuthi la bahleli bomcimbi obagagule ngamagama ake sithi bayabona-ke amaphutha abo nabo bese bethi siyawalungisa bobo emcimbini yethu usuzohlala ukhona sonke isikhathi uzoya kuyo mcimbi leyo kuya ngokuthi bangibiza emcimbini enjani ngoba phela mase singasazwena ufuna kuhlalwe phaya kuqala kulungiswe uma ube kanjani asibi nawe siyakuzwa hhayi mabe ngiqashile ngizoya ngibesabe ngizoya nje mabe ngiqashile ngizoya ngiyosebenza ke bazobe beqasha umculo nami lento engiyifunayo kuyogida stage kuyojabulisa abantu yabo ngizoya nje mfowethu angibeke kuqonde ngizoya uzoya bubuye emcimbi yakho mhlawumbe nje sesezwala mfethu ngifuna nje eyodwa ongasikhumbuza ngayo ingoma noma isiginci ungasiphethe hhayi uma ngibaculele labathi ke ngithuka kanje akobe yayofa namhlanje akobe yami beyolala ngibaculele labalandeli bakhona la ngiculele labalandeli ngiyoculela laba ababili ngiculele laba bangithukayo khona iningi leli engithukayo okay no Njomane siyabonga kakhulu ithuba siboneke lona nokuthi ukwazi ukugonyuluka sithemba ukuthi egcineni kwakho konke kuzoba khona ukuthula nozwano abantu bakhomba ukuthi banamaphutha bazowabona amaphutha abo mawukuthi akhona mawukuthi abawabona amaphutha abo bazokwenza indlela enhle yokuthi bekucacisele ekuthenini lokho wena ukubona kungazathi kuyiphutha kithi cha akulona iphutha kodwa la nala nala kuyasilekelela thina ukuze umculo kaMaskandi uzoba yileyanto yayiyo ngaphambi kokuba kufike abaculi abathize nabathize. Cha ngakujabulela kakhulu lokho mfowethu ukuthi kube khona ubulungiswa siphathwe njengoba bethi baphethe umculo nje abahleli bemicimbi besiphathe konke kahle ngokufana beshintshanise ngendlela okuyiyona behlukana ukuthwala amazondo abangawazi ngoba ugay angaze ngibe nayenqa naye Cineke baze ngibe nayenqa naye asazi sithi nqa sifabana kodwa ngokuthi bahosha imoya bedonsa imoya beogele njengezinja imikhondo abangayazi begcine sebephila nayo nongele v begcine sebephila nayo leyo mcimbi leyo moya leyo yiyo ke sibeka la isikhona yeah hayi lokho kubeka ngokusobala ukuthi ngoba ngeke ngabona uSimomoza ubheke noMaskandi eposter ensukwini ethi into efunakala ile ukuthi kuhlalwe phansi nabahleli bomcimbi kanye nabaculi ngoba iqiniso webobo lithi akusingawe wedwa umculi ophatheke kabi endimeni yomculo kaMaskandi kungenzeka uwedwa ophatheke kabi ngokuthi ukhuzani kodwa abanye baningi baphatheke kabi endimeni nje yomculo kaMaskandi yize bengoniwa ilo muntu othi wena ukonile so uSimomoza beneplan lokuthi ake kuhlalwe phansi kubonakala ukuthi akukho nokulungisekayo kulawo bantu labo abavela bekhalaza bancane-ke futhi abantu abaye bevele bekhalaza ukuthi hey thina siphatheke kabuhlungu emculweni. Hayi
Mina mfowethu emaphuzwini lapho amaphuzu anjalo kaSibomoza ubeka kahle mafuna kuhlangane kulungiswa izinto ziyolungiswa nje ngoba phela la emhlabeni kuphilwa ngakho kulungiswa yabo akekho umuntu ongenaphutha akekho umuntu ongoni nami mhlambe nginamaphutha kubo kuwukuthi yibo abawafihlile abangakagonyulukile mhlawumbe mase kuhlelwa into enjalo bayokhuluma ukuthi ngabenzani yabo. Yeah. No ake simthembe uBhekeni ngoba ziziningi izinto exazulula kuMaskandi. Asimthembe ukuthi uzolenza iplan elifana nalelo lokuthi ahlanganise insizwa kubonakala ukuthi akukho la akulungisela khona. Oh uBhekeni ubani kona? uSimamoza iyodwa phela. Oh. Buye ngingamazi phela mina. Hawu noBhekeni awumazi? Hayi lutho. uSimamoza insizwa eyake yasebenza kakhulu nalapho nayo lapha ngaphansi kwebhova likaDikadika. Oh ukhwezi lo umama wasibusiso. Ukhwezi yebo yebona umazi likakhwezi. Hallo ubaba Sibusiso okay uSimamoza hayi sengiyambona lo mhlophe ogcabile. Ngiyambona. Uyena mfowethu hayi uthe uzokabona ukuthi uyihlanganisa kanjani ngoba naye ukhona lapha kuleli iqeqebane lebhola ake emadonboleni angaze ngambone ebholeni. Ngcono ke manje ngenza iqiniso ngoba bengathi kusasa wenza ngoba mhlambe sasisebenza naye kwibhola kodwa nje umuntu oba nawo amaqiniso ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga kubuye bele umuntu nje awuye. Yabo. Umuntu njani umuntu onjani kanti Bhekeni? Ubuye bele lo muntu nje awuye wena umazi unjani ukhwezi? Cha ukhwezi ukumazi kwami vele nginimazela buqhamana. Akusi umuntu engake ngahlala naye eduze so wena nje umuntu wakwahlala naye eduze mhlambe naye nasebenza ingakho ubuza zonke inhlangothi zakhe. Ayikho ngisho nje ukuthi hayi kungcono ngiyamethemba lapho kokunye ubuye beneqiniso kokunye ubuye bele umuntu awuye nje bambe lapha. Okay no Njomane siyabonga kakhulu mfethu ukusiboleka ithuba osukwini namhlanje. Themba ukuthi abantu bezwile ukuthi ayikho impi ephakathi kwakho noKhuzani kodwa indlela enza ngayo ileyo ukuthi akuvalele emcimbini izokwenza ukuthi egcineni ningaboni ngasolinye akasuke emzileni wakho na uphile ngokahle ngomzila wakho ningabangi imizila. Kunjalo mfowethu ngiyabonga nje uNkulunkulu ababusise bonke kade belalele nami ngiyabathanda abangithandayo ngiyabanyanya abanginyanyayo siyabonga Mfowethu sibonga kakhulu ithuba. nakho